Siyabingelela bonke abaqala ukuba nathi usungula namhlanje, abaqala ukukhonza nathi. We greet you and you are most welcome. Egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Mhlambe sebekwamukelile nami ngiyakwamukela. Feel at home. Sizwela usekhaya. Lapha kuNehemiah chapter 4. Sizoqala ku verse 16. Sehle njalo siye ku verse number 18. Incwadi kaNehemiah, incwadi ekhuluma ngabathunjwa uma bekhululwa ekuthunjweni bebuya bezokwakha kabusha iJerusalema elase libhidliziwe. Ngenxa ukuthi kudala imibuso bekuba nezimpi, then izwe elinqobile lizoyithatha over leyo city. Sometimes by colonize, kwesinye isikhathi they will burn down everything. Kusale kungenalutho. Now, this was the same case la eJerusalem. Bafike bayinqoba iJerusalema, bashisa yonke into. Base babathatha abantu baseJerusalema. Bayoba ngabathunjwa eBabyloni or eBabel. Nise right bazalwa? Now, uNehemiah wathola ifavor kuNkulunkulu ngokuthi inkosi le ebeyibusa ngaleso sikhathi, uma ngakhuluma iphutha bekuZexes, wafumana umusa kuNkulunkulu ngenkosi eyayibusa eBabylon ngaleso sikhathi. So wamrelease uNehemiah ukuthi akahambe beyovusa iJerusalema, but uNehemiah, because kube nabantu abathathu abasetshenzisiwe uma uIsrael ukhululwe igaba ezintathu. I-leader ne-leader ye-assignment ibifika ispecialize ngokuthize mayifika. Yabona njengoNehemiah, uNehemiah wayezovusa ingange. That was his assignment, ukuzovusa ingange eJerusalem, ukuzovusa ama-walls, because ngekhathi zakudala makukhulunywa hayi lokho esikwenza manje lokho ukufaka ufenisi. Masikhuluma ngama-walls besikhuluma about mhlambe 6 to 10 meter high, right? Then i-thickness yobonda ibingathatha lendlu ukuba thick kobonda. That is why uzozwa kuthiwa bekunabantu abakwazi ukwakha phezu kobonda. Nikhona basalwa? So ukwenza such an assignment bekubiza kakhulu. So ke uNehemiah wathola umusa kuNkulunkulu through the king eyayikhona ngaleso sikhathi. But uma ngikhumbula kahle kuthi angithi uZexes. I hope I'm not mistaken. Now, la ku chapter 4, uNehemiah ke uselekwela kubo eJerusalema and kuvuselelwa izingangi kuyasetshenzwa. Ngizama ukulanda a backup story ukuze kube lula ngifike lapha engifuna ukufika khona.
Now uNehemiah bekunabantu ade beopposa ukwakha kwakhe izingangi noma kwaba neopposition. I-opposition yokuqala bekuSanballat. Bekube kuba uSanballat, ngiyamkhohlwa lo muntu, babebathathu masebe bonke. Bebehlale kancane kancane beba namazwi okudelela nokulwisa uNehemiah kanye nesizwe sakwa-Israel whenever they were building walls. So ke mawulifunda nje iBhayibheli mhlawumbe uzoqala ku-chapter 3 mawufika ekhaya. Chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6. It's a very interesting book. Uzothola ukuthi every time beba ne-opposition, bazalwane, yazi ngiyaqeda manje. Every time beba ne-opposition, they would pray to God. Bebethandaza kuNkulunkulu. But ngale kokuthandaza, they also fought, bebelwa. Kusho ukuthi ikhona i-opposition adidinga umthandazo. But ngale komthandazo, they had to put on a physical fight with the enemy. Yabona nje chapter 4 mawungehla kancane media lapho uye ku verse 4. This is after bekhulume ukwedelela. Then uNehemiah ku verse 4 uyaqala manje uletha umthandazo. Angithi lezi iBhayibheli lithini? Ngase ngikhuleka ngathi yizwa uNkulunkulu wethu ngokuba sidelelekile ubuyisela inhlamba yabo phezulu kwamakhanda abo ubanikele ukuba baphangwe ezweni lokuthunjwa. So uNehemiah is praying a prayer because these guys bebedelela but bebengagcini ngokudelela kuphela. Or Sanballat no Tobiah bebengagcini ngokudelela kuphela. But they would also put on a physical fight. Bebethumela abantu ukuthi hambani nobalwisa makumele nibabulala abanye babulaleni. Now uNehemiah la esifunda khona ku chapter 4 ngithe soqala ku verse bani bazalwane ku verse 16 ngicela siye khona. uNehemiah la kunezinto ezimbalwa azivezela zona. Okay, kusukela kulolo osuku ingxenye yezinceku zami yasebenza imisebenzi, right? Kusho ukuthi kuyaqhutshekwa kuyakhiwa, umsebenzi awumile. Nengxenye yazo yaphatha imkhonto. Kuyasetshenzwa la kuyakhiwa kodwa manje kunezikhali. Nezihlangu, nemintsalo, namabhantshi ensimbi. Ababusi babe semva kwendlu yonke yakwaJuda. Ngicela ungipha noma ngeNIV noma ngoba ngizoba nenkinga. I'm still struggling with this Zulu version. Sizoqhubeka sifunde. Thank you. Verse 70. Who were building the wall. Those who carried materials did their work with one hand and held a weapon in the other. So, lapho makusetshenzwa into ade yenzeka. Ubethu umuntu ephethe ithuluzi ngapha lokusebenza kwesinye isandla. Kwesinye isandla uphethe ini bazalwane? Isikhali. Uyayibona lento ifrustrate kanjani? You are expected to build, but at the same time you are expected to fight. The message namhlanje is very short bazalwane. It don't get comfortable. Don't get comfortable. I don't have a prepared sermon and my notes. But ngizokwakha
ngizovula umqondo wakho into nathi ungayinakile ezikholo. So on one hand senze njani bezalwane? We build. On another hand, what are we doing? We are carrying weapons to fight. Verse 18. And each of the builders wore his sword. In other words, bebephethe neinkemba ezibesebenza bebephethe ini bazalwane. But the man who sounded the trumpet stayed with me. Mhlambe lo soyixoxa kwiBible study ngesinye isikhathi ukuthi why laba abashaya icilongo. Sizokhumbula ukuthi in ancient times icilongo beliphethe message. Hallelujah. And icilongo beliphathwa ama-watchers. Uma bebuka kuza umuntu from afar bebekwazi ukuhlukanisa ukuthi lo muntu ozayo uphethe indaba ezinhle. So bekunendlela ethize yokushaya icilongo ukuthi kunesigijima esiletha umbiko. Nikhona bazalwa? Bebekwazi futhi ukubetha icilongo uma kuthiwa babuka impi iza from afar. Bekunendlela ade belikhalisa ngayo icilongo ukuze abangaphakathi bezwe ukuthi ukukhala kwaleli cilongo kuchaza ukuthi kunempi ezayo. Right. So kuchaza ngelinye ilanga ukuthi ke why specifically laba babethe icilongo bebehlala noNehemiah. Because enye into ozoyithola la ukuthi uNehemiah he was an intercessor. Mawuyifunda nje lencwadi chapter by chapter utadisha ukuthi uNehemiah how did he execute i-assignment yakhe. Uzothola ukuthi one of the things that is uNehemiah, he was very strong kwi-intercession. Okuwukuthi ke i-intercession i-assignment yawo wonke umuntu okholwayo. Angifuni ukuyindlula kalula le. If you are a believer, you must know that you are what? An intercessor. Akumele urelaxe ngoba uthi khona ama-intercessor. You are also a intercessor. Wonke umzalwane uyini bazalwane? Bese kuba ukuthi ke khona abayicommita full time. Ukuthi kuzo zonke izinto ezenziwe ebandleni mina I choose to fully commit. But ukuthi kunabantu abayicommittile akusho ukuthi akube khona osipholile. We must all intercede. Niyezwa bazalwane. Umuntu waqala wathi ngumntwana kaNkuluNkulu ngisindisiwe. Mele wazi ukuthi before you discover your gift, before you discover i-office lakho, if you are called to the fivefold ministry, i-office elibizelwe wonke umuntu ukuba occupy i-office lokuba yini? I-intercessor. And kungizwisa ubuhlungu to say this. Sibaningi esisakweleta uThixo emthandazweni. Ikwelete la ngiyayisaba. Ama areas agcwele la when it comes to prayer. Ngoba abazalwane banjani bapholile. Abazalwane baqala ukuba serious mase kuno drug phakathi endlini. And ayikho into ozoyithandaza under pressure. Ayikho. Yizwa ngami, utshelwa yimi. Ayikho into ozoyithandaza under pressure. Ayikho. So ke sinesikweletu sani bazalwane. Somthandazo. Sibaningi siyamkweleta uNkulunkulu ukuhlala emthandazweni. Sibaningi. Ezubaba ekhaya, ezumama ekhaya, ezumntwana ekhaya, bonke labantu engibabalayo bane role when it comes to prayer. That is why siba nama broken families. Isidingo singekho. Mark that. Isidingo singekho. Because abazalwane, they are so relaxed. Khona abazalwane abayizwela ubumnandi bomthandazo just because uphakathi kwabantu abathandazayo. But uma iseyedwa im-expose environment ukuthi awuyazi lento. That is why sinabazalwane abakhumbula ukuthandaza once in a while.
ake sithi prayer. Bazalwane, uma usukholwa umntwana kaNkuluNkulu enhlizweni yakho, you must always be in the attitude of prayer. Hallelujah. Mele uhlale kwi-attitude yani yomthandazo. Yabona nje la endlini sinobaba. Nabo baba bakhona. Kungayishwa ukuthi kube khona ubaba onxuselwa unkosikazi. Ngiyacela amen. Sengiyaqeda khululeka. Kungayisho ukuthi kube khona ubaba o relax impela kuMama othandazayo. Aphole enhloko udedi. Abothwala mhlawumbe ethi angixoxe nawe. Uma ubaba uphole enhloko kuMama othandazayo, ugcina uyidimanda into ukuthi ubaba. Ugcina uyidimanda ngenyama. Ugcina uyimi indoda la ekhaya. But a man of an altar akumele azasho, because he carries weight. Ngoba uyahlala noThixo. Nangiyanisho noma thiwa bengingabizwanga, bengeke ngivume nje unkosikazi wami angihlule ngomthandazo. Ngeke. Bengeke. Because umuntu oqala uNkulunkulu umuntu oqala ningizwe kahle wena onokulimala ukuthi amadoda wona abafa ungangifaki lezi zinto zakho. Umuntu oqala uNkulunkulu amzwayo makuthandazwa, especially when it comes to making decision and leading, it's a male, indoda. Indoda engahlali noThixo yesabeka ngoba ithambile. So ke kuumthandazo wami ukuthi nala endlini abodata babe nestamina somthandazo. Hallelujah. Kunezinto ngeke uyikhulumele. I-presence yakho iyona eshoyo. Because you abide with God. Listen bazalwane, mawuzobuka nje order kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli yonke inhloko. Ngicela ukuphinda futhi wena o-democratic nowazi ukuthi idemocracy eSouth Africa ungangifaki ne? Ungangifaki. Ngikutshela iorder kaThixo. Lithi iBhayibheli yonke inhloko yomuntu wesifazane indoda. Yonke inhloko yani bazalwane? Yini? That's why ngihlanjela amadodakazi ukuthi if you are not a submitting type, don't get married. Uzoletha disorder. Now, besithi iBhayibheli yonke inhloko yendoda uKristu. Ayibona iorder ihamba kanjani? Wonke umuntu oyinhloko unenhloko phezukwayo. Yeah. Indoda mayinhloko kunenhloko phezukwayo. Leyo nhloko ubani bazalwane? uKristu. Lithi iBhayibheli naye uKristu eyinkosi kunenhloko phezukwakhe, which is God the Father. That is why uJesu ukusho without amahloni ukuthi manje ngizwa ngikhuluma noma ningibona ngiphilisa abagulayo akusimi but inhloko phezukwami. So ke nomama uma ezophatha ikhaya ekhulisa abantwana enza lokha kunento ethi kimi mawungibona ngiphethe umuzi kanje ingoba kunani kunenhloko phezukwami. Nobaba naye ekhaya kumele mayethatha inqumo ethi cha lokho asikwenzi la ekhaya, hayi kuleli viki siyathandaza songena mama singe kuyisho ukuthi kube umama osuggest ama fasting. Lo nto yakutshela i-altar la ekhaya liphambene. Ubaba Paul impela umama aphuma bakubanda aphuma ayothandaza ukuthi ungamemezi phela kakhulu ngisathi ihlwathi.
Amen, a whole man. Izibe nesibindi idonsa ingubo ithi ungamemezi kakhulu. Wazwa ababazi babinqumana ya. Kanti ubaba okumele athi mama ngo3 siyavuka siyathandaza. Hayi lelo khaya ngiliboni li defeated. Nakancane angiliboni lelo khaya lihluleka nakancane angiliboni. Because okuyena umuntu onikwe authority is occupying a position yakhe. No mama kumele mayethandaza ingabe imnandi nje ukuthi uyena othandazayo ubabuza kancane. Kumele umcebe enhlokweni yakhe. Yeah. Uthi inkosi yakhe dila ngaye ukuze ezobamba iposition yakhe. Ya uNkulunkulu uzoyiletha izithunywa zokukusiza endleleni. Kanti lo mama onxusela izithunywa lethi izithunywa zakho ilekelele lo baba. Oma nje nawe uma uthandaza kumele ube nento ethi akakwazi umpriest ukuthi abe khona but ayishunqa impephe altar. And yashunqiswa omunye umuntu kuzoba ne disorder la ekhaya. So ngiyanicela nani botata bami. Lento yomthandazo nje. Ningapholi inceke zami. Haleluya. Inceke zami zingaphole enhloko. Itshele nje ukuthi nginesikweletu sokuhlala emthandazweni. Ngiyakutshela impela ayikuhlala uxolisa. Ngoba manje altar liyakutshela mawusukuma la yenza kanje. Khuluma kanje nalo mama. Maye kwatile emhandlishe kanje. Ayi manje wenze njani? Usuthola instruction from the higher power, from the perfect source. Manje uzofika ungathandazi kodwa ufuna ukuthatha inqo. Awuthandazi kodwa futhi uyakwazisa ukuthi uyinhloko. No, inhloko ine responsibility. And the first responsibility yenhloko ukuhlalisa altar lomthandazo. No mama mangala uthi hayi mama kule insuku ngicabanga ukuthi ngizongena ngithi senishadile. Uthi uPaul masenishadile awumani ufaste. Uthi uyaxoxa nomlingani wakho ukuthi ngizongena izinsukwini ezingaka zefasting. Umtshelelani ukuze naye azi ukuthi kunezinto okumele azile ukudla kuzo mase kuza kuwe. Ngoba lento ukuthi ufastile kodwa khona indawo odla kuzo futhi. Kuyalingcolisa ialtar lakho, usindisiwe ushadile. Kuletha isihlava sobufebe obucashile. Gcina unenkanuko engalawuleki. Ngangibuza mangcwele why uPaula afaka ifasting even kubantu abashadile azathi akube neorder thize landelwa. Umangcwele wangitshela ukuthi isono yakwazi ukusenza ushadile sexually. So mela thuke no mama uthi hayi mama bengicela ukuthi nje for 2 days ufuna nje ukuyofuna ubuso benkosi so maniphaka lapha hayi ungangibali ungangilungisela itiye nje. Kwenzakalani? Ubaba uthatha indawo yakhe. Haleluya. Wenzani ubaba? Thatha indawo yakhe. Yokuyomela ikhaya. Ubaba benesihlalo kuma courtyards of heaven. Amafutha mayeqhamuka aqala bazalwa. Aqala enyaweni kugcotshwa umqala. Ngithi basho njani umqala maqanda inhlosho ukuthi agcotshwa apha amafutha bazalwa. Lisho njalo iBhayibheli. Uthi ukuhlangana kwabangcwele bese echaza laba nje mayesho le yancwadi wayechaza ukuthi how the anointing flows, what triggers the anointing. Bese ayachaza iorder yamafutha athi asuka phezulu ekhanda likabani lika Aaron. Ayenza isibonelo ake sithi ngempela ke noma isuka ingekho into abayishoyo. Ake sithi ba umqala ngempela ke, right? Kusho ukuthi amafutha mayesuka ekhanda enza njani vele bazalwane? Nomqala azothinta.
ulo baba ehla njalo azoshaya phansi emphethweni kusho ukuthi ingane and generations yet unborn kodwa ubani owenza ukuthi amafutha ahlala phezulu ekhanda inhloko ngokuthi ibe nealtar lomthandazo. Ungabude di okhulu kuyo yonke into. When it comes to prayer, be a warrior as a man of the house. Yabo nje ubaba ekhaya akona konke okulungisa ukukhipha ibhandi uxebule. Kunezinto ezichallenge authority yakho ukuthi ialtar lakho li strong kangakanani ezindoda ekhaya. Ngani ubobuka nje ungakakholwa. Ubuyazisa lento ukuthi ububuka even nakobaba ncane kancane sekuthengwa imbuzi. Hayi sizothokoza nje. Akho kuthokoza la. Umnomzana usuke azi ukuthi wenzani ealtar lakhe. Ususindisiwe ke manje uhlulwa yini ukwenza into right. Ukuthi uhlala ube nemhlatshelo oyenzayo. Angisho ukuthi ambothenga imbuzi phela. Eyakhe imhlatshelo ukuyihlukanisela ukuthi for the whole week ngifuna ubuso bukaThixo concerning my marriage, concerning finance yami as a leader la ekhaya. Awusho ukuthi as a leader. Yes, that's what you do. That's what you do. That's what you do. No mama mayethandaza naye abonta ubaba usemthandazweni. Naye asho ukuthi wemngane nami ngakujoyina. Nakhona sekudinga ubuholo obuqotho bukamoya ukusense ukuthi lento engizoyenza specifically uNkulunkulu ufuna mina ngqo noma ngingeza together with. Ukhonza uthi uyathandaza ukuthi uNkulunkulu no I just need you. Ngidinga wena. Nje makhelwane ungaphole enhloko. Ungaphole enhloko. Ungaphole enhloko. Uzwelithini iBhayibheli la? Lithi babakha ngapha excuse me kodwa ngapha benze njani baphethe ikhali kwenziwani kuyaliwa kuqondiswa imkhondo. So ke nginento ethi ke namhlanje don't get comfortable. Isikhathi esiningi thina siyake angifuni ukusho leligama bakunabantu abadala. Siyake silibaziswe ukubuka the present peace, present prosperity, present circumstances ahamba kahle. Bese senze njani? Siba comfortable. Ukhohle ukuthi ngoba umzalwane ukholwa uhambo lwakho linama seasons. Ungathi ukholwa kahle uyithemba inkosi futhi ukugcina konke okuqondene nokuba umzalwane, but a season of pain and hardships can visit your life. Yabo? Ensekumele uqonde manje ukuthi okay mase kunje it's a time for war. Ake sithi kufike leso sikhathi ialtar lakho ligcwele umlotha. Ila wabona khona benyamalala la endlini. Esefika ngathi sibhoko athi qha. Athi nya. Athi qha. Kwenzakaleni? Ufike isizini difficult with the altar eligcwele ini umlotha. Bazalwane uyathandazwa. La emthandazweni kukabili. Khona umthandazo wokuxoxa noThixo. Ilento okuthiwa it's a fellowship prayer. Bese kuba khona umthandazo okuthiwa it's a warfare prayer. La usukulwa khona. Yabona nje njengamanje zingaki izinto empilweni yakho odima uyibuka ubonke you are not happy ngempilo yakho because of some certain elements that are existing. And umbuzo uthi uzokuimbrace kuze kube nini? Ngoba lezi zinto oyibukayo zikwenza ungabi happy ngempilo yakho. Ziyakutshela ukuthi unesikweletu to get into warfare ngoba ezinye zalezi zinto zidalwa ukuthi
you are coming from a background of altars. Let's ngiyikhuza lento yalabantu abathi mawususindisiwe sekuphelile. Ayikho leyo nto. Ayikho leyo nto. In fact, mawungena entsindisweni kuqala uhambo. Yabona nje basikhuluma about the salvation of the soul. The time ufika kini bekudedicate kuma altar bekugcaba bekwenza whatever bekushaya uhlaka whatever laba bekwenza yona, it was a soul tie to an altar. So part of the salvation of the soul is to deliver your soul kuma altars othe ukhula kancane kancane sekunokuthi usuwenziwe ukuthi. And ezinye zalezo zinto they demand a warfare in prayer. So it's not just about building your faith. It's not just about leading your family godly, running your business in a godly way. In the process of that business, in the process of that marriage, ihambe ivuka insili yokuthi wena mhla ufike emhlabeni kunama altar nemimoya okwakhulunywa kuyo ngawe. Ukusindiswa kuchaza ukuthi sewungene kuyiposition where you have an upper hand to win those battles. Ukusindiswa akusho ukuthi azisekho lezi zimpi. Ukusindisa kuchaza ukusindiswa, it simply means usungene kuyiposition where you are more than a conqueror, where you can overcome, ila ukwazi ukunqoba khona. Hallelujah. Mina ngibona nje ngishumayela ngithandazela abantu ngenza lokho till today kuneziqhwaga zakwaDlamini esisabhulana nazo. Ngoba ukuthi wenza something ubone isiqhwaga sakwaDlamini ke lesi. And I need to deal with it. Leo yini ngisiza? Mele ngithi ngakha ngapha. Kodwa ngapha ngiphethe ini? Ngiphethe isikhali ngiyalwa. So la empilweni while you are building you must also what? You are fighting. That is why kuyingozi kuba umzalwane osindisiwe but you are comfortable. Izonde lento yokunethezeka. Izonde. You are a soldier. Uyisoja. You have to war. Manje kwesikhathi ukuthi uyahamba nempilo mawungayeno okay. Ukuba umuntu omthandazo kuyakusiza ekutheni uthi pay attention to details ezintweni. Awuyibuka izinto passively. Iyakuhlupha into ukuthi why this? Lento why ivama lento enje? Usuyaqala ushone emthandazweni to inquire ukuthi why this? Why kube kanje? Uthandaze until uNkulunkulu akungibulele ukuthi lento isukaphi. So that when you begin to fight uyazi ukuthi uqala kuphi futhi udila ngani. Yabona? Hallelujah. Futhi uzokwenza free of charge. Akulokho yokhishiswa imali. Tuhamba ongena empophomeni lapha namakhandlela. Malini mprofit 1500. Into ongayenza wena uyikhokhele. Yazi why uyikhokhela? You are comfortable. Uyathanda ukuba comfortable. So while we are building kwesinye isandla bazalwane, kwesinye isandla siphethe ini? Siphethe isikhali. We are fighting. Silwela ukuthi abantwana esibazele abangakhulu kwi-environment eke yas-oppressa nathi. Yabona? Kunezinto okumele uma uyibuka ezumntwana kaNkulunkulu ubone okay noma sengikholwa uThixo engenzelile umusa but yilapha engisuka khona and angifisi ukubona lezingane zami zindlula lapho. Azibhekane neziqhwaga ezintsha. Hayi iziqhwaga ezihlule mina. Abo lento nje empilo ecicizayo yobumpofu
nalempilo ukucomplaina ngisho usebenza uhlala ucomplaina. Leyo nto mawungayinaki uzoshona sikungcwabe. Izingane zakho zoba igeneration ecomplainayo. Zocomplaina idriver. Zicomplain ekwazi ukuthenga imizi because lento ye-complain is a spirit. Khona uhlaka olithize lapha kini olidile ukuthi ungagculiseki ngathi ungahlala ucomplainela yonke into. So yonke lo nto idinga ini bazalwane kudilwa nayo emthandazweni. It must be prayer. And each of the builders wore his sword at his side as he worked. Awusho ukuthi as he worked. Yabo? Uyasebenza kodwa at the same time they are cautious of war. They are conscious of war. How many times do you pray per day? Ungangixeleli ngomsebenzi. Undasho ukuba ndiyaphangela. Phela ngizothandaza uphela umsebenzi ithathandaza. Singawuvala umsebenzi bese ngithi hayi awuhlaleke emthandazweni. Uthanda ubuza makhelwane uthandaza kangaka ngosuku. And kumele akuphendule. Uthini umakhelwane? Uthi uhlale busy. Webazalwane ngicela sibukeni la. Ngicela ungipha ngesizulu leli verse. Aya. Kunenceke yenkosi la eKZN, a very prominent apostle. uNkulunkulu umbusisile nje, he has many sons and daughters. So one of amadodakazi akhe, she is a doctor. Une practice yakhe. Mayesho umpostoli uthi uselethe over 50 people ebandleni. Bafika bengama patient. Afika dila na medical bese dilalela ke. Yazi enye inkinga uNkulunkulu uthi kunje asingene ngale office nilami. They pray. Umuntu abuye next week azothola ubufakazi yenzekile ukhonza apha sambe. Next kanjalo. Lawo nto kuyenza ungathandazi. Ngoba usene enge ukuthi umphathi uyakwedelela. When istruggle sakho sokuqala kuse umphathi okwedelelayo. You are so offended, and for the past 6 years upachiwe kumphathi okwedelelayo. Uyofika ninike la khona utshela abantu ukuthi come to Jesus. And abange esikhathini samanje abantu awubatsheli, you demonstrate ukuthi come to Jesus. Ngoba kudala betshelwa ngalo Jesu but ababonanga lutho. So thina siyi generation esenkingeni because indlela esisho ngayo ukuthi come to Jesus, it is by demonstration. And to demonstrate, it calls for strong in prayer. You must be very strong in prayer for you to demonstrate the kingdom. Izwani kuthiwani bazalwane? Nabakhi bonke babe nenkemba ibhincwe ezinkalweni zabo. Bakha njalo. Ngadresa lento ukuthi isikhathi angisitholi ngihlale ngibusy. Ubani orelaxile, ubani ongekho busy. Ngoba impilo injena nje. Wonke umuntu ubusy. Kodwa ababusy nje abayicingela amadoda left and right ubusy naye. Ubusy and ubusy ngempela. Khona behla benyuka bayicingela nje amakhosikazi. Yonke umuntu esifazana mbona mhlawumbe unkosikazi wami lo. Mhlambe we ubusy naye. Ungambona egeze edolobheni uje down epoint. Cha ipoint la ukuthi uyocinga ukuthi mhlawumbe umfazi wami lo. And ngizokutshela yazi labo ke they pray. They pray. Engasindisiwe but they will pray because ngicela ungiphi favor owami mayeqhamuka ngibona. Kusho umuntu ongakholwa. Wena uyakholwa. Ngoba usumjwayela uJesu. You don't pray. Uvuka njengenhlwathi. Damba makushona njengejubu uyabuya.
nabakhi bonke babe nezinkemba zibhinciwe enkalweni ngapha benzani kodwa bayakha tshela makhelwane don't get comfortable. Yeah. Now see ukuba comfortable iqedwa yini bazalwane uku-exista kwendawo yomthandazo empilweni yakho. Uyazi ukuthi kunama stagnation angalethwa uThixo. Akhona lethwa uThixo. Mina I've seen God causing stagnation. I've seen him. But akusiwo wonke inkosi yamazwe test ukukholwa kwakho. Khona nje ayisign yokuthi your altar is not on fire. So yonke into ugcina uyenza ngani ngenyama. Ngoba ialtar lakho alikho kuphi alinawo umlilo aligcwele umlilo. Ngapha bayakha ngapha benzani baphethe ikhali. They are ready for war. Ngicela ungipha leli verse masinyane. Hallelujah. Awungipha Jeremiah 16. We pray always. We pray always. We pray always. When we put James chapter 5, James, James chapter 5, verse number 16. Ngiyaphinda futhi into yenza uNehemiah iministry yakhe ibe strong and successful. He was a man of intercession. Beyindoda yomthandazo uNehemiah. Even ezo approacha inkosi, he prayed. He prayed to God. Akamananga wavukwa nje imo waba motivated ukuthi ake ngiyovusa ingange. No, he had to pray. Akuthi prayer. Kunenceku lapha kuthiwa sashona kepha. He was a Chinese guy. That guy would spend 3 days in prayer. Non-stop, 3 days. So ke ubenemali membership yakhe beyithusa. So kwi-interview bambuza manje isho mfundisi, how did you do 1 2 3 athi prayer? And then kunomuntu wayegula kwaba ukuthi how did you prayer? Yazi yaphela interview. His answer was prayer. Uthini uJames? Ngakho ke vumani izono omunye ayishoni phela kusho iBhayibheli into lalela makuthiwa vumani izono omunye komunye leli verse likhuluma ngabazalwane makuthiwa baxobene nikhona makuthiwa omunye wenze njani ugcoba ikhona lomunye kuthiwa ke hamba ohlambuluka kuye yazi ungigcobile la ungashaya sengathi akagxobanga ngoba umthandaza uvuma ukuthi ushaye sengazathi uthatha a certain level of maturity ukuthi ukwazi ukuthula ngoba ukuthula kwakho kukushiya ungena stain but uma ukuthula kwakho ugxobekile kukushiya une stain vuma kuthiwa ke uma nigxobene vumani omunye yizwa bese kuthiwa nikhulekelane. Uyabona why abazalwane bayagxobana umunye ashintsha isonto. Leyo nto yasitshela kusho ukuthi i-altar lomthandazo alisekho. Nikhulekelane ukuba nenze njani nephulukiswe to be delivered from offense because offense is a spirit. So ukuze nibe delivered from the spirit of offense
khulekelana nani ngaloma ngisho kahle bese ithi iBhayibheli umkhuleko oqinileyo 2 wolungileyo unjani bazalwane unamandla kakhulu yabona umthandazo wami uzofika phi even in maintaining ama relationships amongst us as believers kudinga ini bazalwane ialtar lomthandazo you don't get comfortable ngiyathemba ngiyangilungisela leso sihloko sami si don't get comfortable Philip chapter 4 asifunde from verse number 6 Philip chapter 4 asifunde from verse number 6 ake sibukene ke bazalwane awuphinde uthi prayer ayikho into elikhulu njengomthandazo ulukhulu umthandazo bese kuba khona umuntu osho kalula ukungikhulekise azohleka kancane ude lo mzali wakhulela esontweni akafike ekukholweni mase ufike ekukholweni uzo understand ukuthi kubizani kuzothandaza kuyabiza bazalwane ukuthandaza kuyadula ukuthandaza yet uNkulunkulu is calling us to where bazalwane to prayer yes ningakhathazeki ngalutho kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga yisho emva kwami what prayer replaces worry njengamanje zingaki izinto ezikhathazile yazoba ngimela njengamanje lethami kushiwo imemezelo khona umuntu ongazizwanga because kunewari ziningi izinto ezikhulunywa ongazange uzizwe because you are what you are worried so kuthiwa instead of worry do what pray esikhundleni sokukhathazeka yenze njani thandaza umthandazo is a perfect substitute for worry and ukuhlale uworried nokubuka impilo yakho isarando ukukhathazeka to you kuyisanyo ukuthi you are lacking in prayer because prayer and worry cannot coexist ukukhathazeka nokuthandaza akuhlalela so uma uzoba umzalwane ohlale une anxiety lithini lesingisi lithi be anxious for nothing to be anxious it simply means ukukhathazeka ukuba overwhelmed by a certain thought mhlambe because une fear of the unknown ngesimo esithize uthi mawusibuka umuzwe ethi umuntu onkosi yami ingabe kophetha kanjani onkosi yami ingabe ngophele laphi yini umuntu akhulume kanje I fear of the unknown ngesimo esithize ukuhlala emthandazweni it opens your eyes so you can even see the future uyazi ukuthi sometimes you cannot see the future but your spirit can sense the future uthi mawubuka isimo esibi bese kuba khona ukuthi ingabe isiphetho la sithini then all of the sudden you begin to feel peace your spirit has sensed ukuthi noma isimo sibaba kodwa isiphetho saso akusikho njengesimo but yini ekubeka lapho ake sithi prayer kunezinto ngawe okuyibuke zikuthuse ezinye zikukhathaza ukuthi oh Nkosi yami ngabe kuzokwenza kanjani all of the sudden umonqula vela kuphe so much peace
usuke ekutshela ukuthi don't worry noma isimo presently sithusa but isiphetho oyibuza ngaso asiko ngendlela ocabanga ngayo. Le insuku kunomuntu lokho engihlebela bese ngiyibhala lento athi it all turned out okay eventually. Ngize ngisilobe ngoba manje ufika ngihlebezela. It all turned out okay eventually. Ishoti prayer. So kuthiwa ke la abona uNkulunkulu methi ningakhathazeki. Ningakhathazeki. Kusho ukuthi as umntwana kaNkulunkulu ukukhathazeka is not part of your life. Ubabuka mawukhathazekile wenze njani? Kuke kubuye lento athi ukhopha ngayo. Usakhumbula ungakakholwa uma une stress uthi ububhema isinefu. Uphuza utshwala. Khuluma number zalo. Omunye adle kakhulu. Angawodi pizza, odi burger, milkshake, qale phansi adle all day breakfast. Manje it's a coping mechanism because of pressure kuwe. Uma umzalwane ongathandazi uyakunaka ukuthi makuqala kuvuka iwari uvuka ama temptation ezintathu usuyinqobile ade ukhopha ngazo mawuxakekile. Uza ukuthi leli dampi ngiyalizwa liyanuka la phu. Le whiskey ngiyayizwa la iyanuka. Yabo? Now, iBhayibheli ke lithi for you to eliminate iwari, be a man of prayer. It is only through prayer that iwari cease to function. But mawufuna ukuphila ekukhathazekeni lahla umthandazo. Umthandazo kuphela okwazi ukudila newari empilweni yakho. Because umthandazo uthi isimo singixakile and uma ngisibuka siyangithusa but I'm trusting you. The time uthandaza wenzani? Uthatha ukukhathazeka kwakho ukuphonsa wenza into eshiwo umpostoli uPeter ukuthi phonsani kuye zonke izinkathazo zenu ngoba yena wenze njani uyanikhathalela. uPeter wayechaza ukuthi pray unto God. When you feel fear, pray unto God. When you feel discouraged uze ukuthi uxakekile ufila sengathi there is no way out, hamba ohlala ezandleni zakho umcela kugone ngomusa. Uzothi uyaphaphama usubona izathu sokuvuka ugesi kanti busuthi ngeke usagesi. Yabona. So ke what eliminates iwari bazalwane into ecisha ukukhathazeka yini? Be a man of prayer. Mina mangangixoxela ngami sengize ngiyivala ifone kwesinye isikhathi ngoba ukusa nje kuseni sekunama report angiqhumisa ikhanda. Mina uzane I hardly find isikhathi sokujabula. Ngize ngijabule ngihleke mangedwa uma ngizo switcha off ifone ngivula uNetflix lapha endlini. Ngoba kuyisikhathi kuke kufika ama report ozwayo ukuthi aqeda ngisho ama taste bud olimini. Uzothi akudleki. Mina ngiphila impilo ye constant stress, every day in a stress. Ngiyangibona ukuthi akusona istress sami. Mina ngisoshabeni ngiyaxoxela impela. Usho ngami but istress eminye imphefumulo. Istress sokuthi akwenzekile kumele kwenzeke ukuthi izoqhamuka phi imali. Funeka imali engaka kuze kube ukuthi and then this way inkonzo zimile. You see? Ngijabula mangibuka uNetflix. Mangibona ifrustration isiningi. Ngishaya imoto igcwale full tank ngingena uN11 ngidubule ngejubane ngishonele. Ngajike eBackville impela. Ngibuye ikhanda selitehlwa. Ngibuye ngipaka imoto ngihlale phansi. Amen.
mina kwamthandazo lowo. In fact, na the more ngithandaza kuvela more problems that I have to fix. But wena as umntwana, not as a servant, but as umntwana kaNkulunkulu. For you, prayer, umthandazo uyakulekelela. Ucisha ukukhathazeka. Nikhona bazalwane? Ucisha ini? Ukukhathazeka. So ukube nami kunezinto ezisangikhathaza ngami, bengizothi uma ngithandaza ukukhathazeka kwenze njani? Manje angisathandazi lo mthandazo. Mina mangithandaza ngisuke ngiphethe inkemba ngene empini. Yabona? Mina mangene emthandazo ngiye empini. Bese uxoxa noThixo even now ngoba ngikhuluma nje kanje, in my heart I'm talking to God. It is why kuzoba lula mase ngiza kuwe praying for you ngoba sekonke siyixoxile ngawo. So ke leli verse liyasitshela ukuthi into ecisha iwari empilweni yekholwa yini bazalwane? Ukuhlala emthandazweni. Sometimes awuthandazi kuNkulunkulu ngoba uthi akasusa isimo. Enye into esilimazayo singamakholwa, sigcine silahlekelwa ifaith emthandazweni ngoba umthandazo siwusebenzisa wrong. It's not every time where mawuthandaza uzotshela uNkulunkulu ukuthi akenzeni. You can't tell God what to do bazalwane. Ngakufunda kabuhlungu lokho. You are too small to understand the mind of God. So awukwazi ukumtshela just because of iphintshe ethize so uzominstruct ukuthi akenzeni. No. But umthandazo, it's simply saying angiyiboni indlela ibhekephi kodwa ngiyakwethemba. Usuke uzosho njalo emthandazweni. Angiwazi ama outcome lesisimo kodwa ngiyakwethemba. Usuke uzothi Lord ngithukile ngicela ungiqinise isibindi uqede uvalo. Emthandazweni usuke uzokhangeza umusa wakhe. But wena awukwazi ukutshela uNkulunkulu ukuthi akenzeni. He is not a dlozi. He is not a dlozi. Mhlawumbe umathanga etshisi nosigqoko sekade ungabatshela. But you can't tell God. Mawuye emthandazweni uyo receive ama instructions from him, not you instructing God. IBhayibheli mawulufunda liyasikhuza ukuthi you can't tell God what to do. You can't instruct him. Hallelujah. So ke ukukhathazeka kucishwa yini bazalwane? Kuhlala emthandazweni. Khumbula ke ngitheni? Every time uzwa ngathi iwari ixakile phezulu kwempilo yakho. Leyo nto sekumele ikutshela ukuthi kusho ukuthi escaleini somthandazo ngiweak. Ngoba umthandazo nokukhathazeka akuhlalelani. You can't be a prayerful man, worry at the same time. Uma ukuthi uyathandaza, sterek, kodwa futhi kunokukhathazeka, kusho ukuthi you haven't prayed a prayer. You are still religious. Usathi baba sisize Nkosi yami ngelozi yamaphiko ewashaphe kweJerusalem. uNkulunkulu wami Jehova, uyabona mawusathandaza leyo nto ayiwari zokubamba vele. Uma usathandaza leyo nto uzokubamba iwari. Sathi Nkosi yami buka nje namanje la ekhaya akahambi kahle. Ngathi ukhuluma nedlozi akahambi kahle. uNkulunkulu uyabona akahambi kahle. Futhi uyazi ukuthi kudalwa yini. Futhi une-answer, futhi engakunika ukuthi kusolve kanjani. Manje wena ucabanga ukuthi uzom-addressa njengoku-addressa eminye imimoya. When you come to God, uza kumuntu owazi ngisho ukuthi mhla uzalwa kwakushona bani, kwakuzalwa bani kanye nawe. Lithi iBhayibheli yababa wazi ngisho inani lezinwele